Mfethu awusho. Like yini vele ngathi uyaziwa these days ngathi uphuza kakhulu yazi. Clearly uphethe ibhiya nje. Mfethu awazi mfethu stress singiphethe. Kuraf ndoda. Mina mfethu angisazi ndoda. I feel like yonke into engiyithendayo mfethu vele imoshele nje ndoda. Yazi ndoda sengifila nanokuthi nje isikhathi ngathi siyangishaya manje. Kahle mfethu awusho uyakholelwa mfethu emaphupheni ukuthi amaphupha ayafezeka. Kungani mfethu yonke into ekumele ithathe isikhathi ukuze yenzeke? Mfethu amaphupha afezeka ne. But into zokutshela yona mfethu. Athi ngibonise example. What if manje ngiyothola intombi yabo? Bese intombi yashare the same time nathi ayazi nami ngiyakuthanda. Ungayithemba le share? Yabo, angeke uzithembe yabo. So yabona lezinye izinto mfethu empilweni sometimes zinokuthatha isikhathi yabo kodwa mase sifika wena uzokwazi leyo mfethu ukuthi uyithande kahle uyiprotect leyo mfethu ngoba into yakho understand into wayisebenzela vele so mayifika vele uzoyiprotect leyo yabo. Hey mfethu ngiyawuzwa ndoda. Yazi sengifila nanokuthi nanoNkulunkulu nje ndoda nemthandazo yami akayizwa ayifike la kumele ifike khona. Kunganje kahle kahle kumele silwe sizwe ipain ndoda ukuze sithole lokho esikufunayo. Why izinto singaveli zizenzakalele nje? Mfethu yabona wena into kumele uyenze kahle kahle. Kumele nje uyeke le bhiya yabo. Ingcono mfethu mawuphuza nje maybe 1 2 nyana but mawuthi vele uphuzile stress mfethu. Hey mfethu angifuni uqamba mama. Lokho ekunzima ngoba ibhiya iyona escape yami engiscape ngayo reality. Hey. Simele ngiphume ke.